Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Number 5, wengubo green ovele laphaya kuthando lweSithembu kuyi-episode yokugcina. Abantu ke bathi engakwenza yini umseleko ukuthi aye emsamo kodwa ebesikhombisa unumber 5 ongekho lo sisi lo e8. Kona wonke lama seasons amanye asuke edlala ayikho divorce kodwa umseleko sesimbone eba emotionally ekhaya. Mawungabheka futhi ube nesikhathi umbuka ukuthi nangesikhathi eya emsamo yini abafike beyenze. Khona ke mhlawumbe ubuza ukuthi mabe 8 bengafika yini emsamo. Ngizokwenzela isibonelo noma kungasiwona uthando lweSithembu kuyenye i-TV show. Lapha yagogo uSikhotheni wahamba wayakugobela wakhe azi ukuthi indaba ayikhulumayo ayikho kodwa wakhuluma noGobela wavela waba ne-meeting nabantu abadala nobaba no-husband wakhe futhi lo wangempela waba ingxenye yaleyo nto. Lo bhuti lo owaye u-second husband wamnikeza u5 lithi uthi ehambe eyophalaza ephalaza into engekho. Sabuka kodwa njengoba nakuthando lweSithembu nje abantu bebuka baba confused abanye ke babebona vele ukuthi kuzoba indaba enkulu mhlawumbe kuthiwe first South African sangoma oshada nabayeni ababili kwakuyi big story. Mawuzothi ke engakwazi yini ukuthi emsamo kowakhe uyayazi into ebalekile nengabalekile maye lapha phambili nabakwenza be-actor bayakwazi kodwa ukuthi engakwazi ku-possible. Ugogo Sikhotheni wayekhuluma noGobela ekhuluma indaba eyinganekwane. uSibusiso lo owaye u-second husband wakhe abantu la ku-social media baze bamgqokisa bamfaka le attire yomakoti beganga ngayo. Ngathi mina kazi lo bhuti bazomnika malini ngoba uma usukunakisisa kwishow uyibamba nje kwi-episode yesi-3 ukuthi hayi ayikho-ke lento. Mawunakisisa mawuzobalalela kahle bekhuluma. Yabo leya number 5 lo osefika ku-season 7 ongenasibongo kade ku-season 6 sazi ukuthi uMaMtolo, ku-season 5 kuwuMakhumalo. Yena futhi-ke into yakhe seyizohamba yenziwe iqedwe sonke lesikhathi ade kucelwa. Mayibikhona le option yokuthi angacelwa beyingasetshenziswa ngani. Ngaphezu kwalokho kunoma ngabe unganawo umembeso. Hayi. Niyibukisise izinto.